Wawuzwaphi wona lokho? Wawubonaphi lokho ukuthi wena intombazane yayilobola? Wawakuzwaphi lokho? Phela Ngiyangitaza wena. Wazi kahle ukuthi uzala ebukhosini. Bazothina abafuthi mabezwe leyo ndaba le bambezwe leyo nonsense ongitshena yona. kodwa phela baba angithi uma Hayi ukuthi kodwa baba Masimba. Baba Masimba. Sanesibizo ongibiza ngobaba wakho. Baba Masimba. Mina ngathi ngathi inkomo lapha esuka lapha kwasibiye kanti wena ukhipha imali yala ekhaya uzoyiletha kimi futhi la ekhaya. Kunjani kanti wena? Sanibona nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Long Star. Namhlanje vashela udadewethu othi unodaba afisa uludalula kubaba wakhe. Sawubona unjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya ngiqhamuka eKokstad. Qhamuka eKokstad. eKokstad isekhaya noma usebenzela khona? Kwenzakalani eKokstad? Isekhaya. Isekhaya la eThekwini? La eThekwini ngize ngokusebenza. Uze ngokusebenza. Yebo. Okay, sufika eThekwini sufika nemfihla. Hope imfihla yaseKokstad. Eyakhona impela nje iphuma khona iqhamuka khona isuka khona. Yebo. Iqala yaphi imfihlo? Isiyangilandela. Imfihlo sisi iqala la last year umzala wami cousin wami wentombazana usisi wami nje kahle kahle uye washonelwa ingane yakhe ibino 2 years. Okay. Kwenzeni lokho? Kwenzeke last year. Last year, okay. Ibino 2 years ingane yakhe. So yasiyashona ingane. Ekushoneni kwengane yamzala wami lo yafika ke izongcwatshwa. Ekufikeni kokuthi izongcwatshwa ubabwayo umikahle udokotela babwayo owasefika nomndeni wakhe kwafika nodokotela babaningi bagcwala wamkhulu umncwabo wayinto enkulu boka cousin wami abamile kahle kodwa nje ngomncwabo nje kwagcwele abantu kugcwele nje icukuthwane yonke into bephelezele ubaba wengane ezofihla ingane yakhe. Oh, okay. Usho ukuthi ke inkinga zami zaqala lapho ke ngoba indaba iqale la uma emva kokuthi sekuvele ukuthi udadewethu ube mithiswe udokotela. So umama usebuka ukuthi ke no-achievile. So owami ke manje uma Yeah. hayibo uselokhu ke manje ngitshela ukuthi hayibo wahlulwa wosibanibani sengifakela leyo pressure leyo uhlulwa wosibanibani bamithiswa wodokotela bebehleli phi mawucabanga njengoba kubo kunjena wena usuhamba ogana nawe ubonile into ekade yenze uyabona manje useyangiphusha sengifakela ipressure manje ukuthi kade kwenzeka ukuthi kasibanibani nawe kanti ukananini imake udokotela umlobolile ukhazini wakho akamlobolanga so konke lokho kwenza ngenxa yomncwabo ngenxa nje usuka emncwabeni yo okay isuka nje ngomncwabo umanje ubone ukuthi lapha kufika abantu abaphezulu ngokubuka kwami ngingathi sisi uma kusho ukuthi kahle kahle bathathe wababukela phansi uthe mayibabukela phansi yena ubebona ukuthi angathi bangafika abantu kwakhe okay lapha yawathi mayibabuka wabona ukuthi hayibo kungafika abantu abangcono lapha yangobani so uthe ukhazini wakho lo yes so uma wakho uyini kubazali bakhazini wakho udadewabo uma wami noma wakhe bayalamanda so umonazela usisi wakhe kahle kahle umonazela usisi wakhe so banomndeni wabo noma sewashada unomndeni wakhe so kuma u-right ngingasho kanjalo ukuthi ekhaya ubaba u-right ubaba nje umuntu straight onezinto zakhe uya-afforda
So kakhazini wami isimo sithanda ukungabi sihle So kakhulu. kuyamjabulisa ukungami kuhle kwesimo. Yes, so ngokubuka kwami ngendlela okwenzeka ngayo kusho ukuthi yena wabona ukuthi ingane yadadewethu kwenzeka kanje kuyona kweyami yabo. Yize kwakumngcwabo kodwa kwangajatshuliwe ngoba Shuthi yena wayesephumile ekutheni umngcwabo wayesebuka ukuthi kena kune possibility ukuthi ingane kadadewabo izoshada nodokotela. yes, iyona leyo nto yena ubona ukuthi nje uyakwakhe kufanele leyo nto hayi la. Umona uyingozi. Ya kakhulu. And then yaqhubeka kanjani ke indaba? Into-ke ibe lana-ke ngoba ubelokhu engihleli nje uma engitshela leyo nto. Hayi kwaze kwaphoqa-ke nami ukuthi ngize ngiyisukeleke. Ngiyele kuyena-ke lo komlisa engithandana naye nami ngimtshela ukuthi hayi bo, hamba ovela phela ekhaya. Senithandana iminyaka mingaki? Asiside isikhathi besina 2 years sithandana. 2 years, okay. Besino 2 years. Manje kuthini-ke ibhadi kumlisa usuzomtshela ukuthi hamba ovela ekhaya? Kwakuhamba ovela ekhaya. Hayi wakhala kunento asayilungisa kubo futhi besasanda nokuthola umsebenzi. Fanele sifundane kahle, sinikezane isikhathi singajahi izinto. Hayi kwasho ukuthi uma ula. But you will understand lolu vulo lomuntu wakho lezi zinto ayishoyo. Angifuni uqamba mangabe ngi-understand Buzizwa, okay. kakhulu. Bengi-understand but noma ela inkinga yami nje bekuma ngoba belokhu engifonela ngitshela ukuthi kanti bezane nabantu yini abantu balotsholwa ngapha nangapha kanti wena yini sengaze ngife ungalotsholwanga wena kungazange abantu la ekhaya. So ukumjabulisa ngikwenze lokho ngithi ngiyamjabulisa uma so ungakhuluma naye umuntu wami wangichazela ukuthi akakwazi ukuthi a-afford yonke lo. So into-ke engiye ngayenza-ke ngithe mina okay kulungile-ke ngoba uthi okwamanje awunayo imali. So mina bengicabanga ukuthi mina ngikunikeza imali uhambe uyovela ekhaya. Waye waqale wanqaba wangavuma wanqaba. Wagcina sevumile ngoba phela nami kade ngimbekela ngimtshela ukuthi hayi hamba ovela ekhaya ngamtshela senza ama-arrangements wenze yonke into uhamba ovela. Ngizokunikeza mina imali. So when uyithathaphi le mali? Ngiyasebenza phela ngiyayibeka sengithatha-ke iy'mali zami lezi engiyibekayo sengiyahlanganisa kusawumcelo. Kusawumcelo leyo. Leyo mcelo. Ngayikhiphe yomcelo. Wayithatha naye? Wayithatha. Wayihambisa ekhaya? Wayihambisa ekhaya. Bayocela umcimbi wahamba kahle. Ima-ke umcelo it's a celebration kumnandi kuyabhiyozwa. Wena kumnandi kanjani kweyakho imali? Ngizokwenza njani? Ngifuna uma ajabule. But wena uma bengifuna ajabule wena-ke how ngizoyenza ngenzela ukuthi naye asho ukuthi bukani kwakhe. Uyabona ngoba masihleli uma njalo hleze ngixoxela ngokuthi hayi kasibani kunokuthi kasibani kuyocela la kwakhe. So but wena-ke during the event-ke how are you feeling at that moment? Uyabona nje bengekho lokuthi ngithi imali yami ekuqaleni bengakufani namanje bengekho lokho bengangijabula nje ku-right kumnandi yonke into. Yeah. Wenzeka umcimbi waphela. Uthe usuphelile-ke umcimbi-ke kwadlula nje yonke into kwamnandi sangabe lokho sikhumbuzana noma wajabula naye futhi ngambona ukuthi ujabule. Kwakufanele-ke manje sekuyaqalwa-ke sekwenziwa izinto zomembeso nani sekuyaqala-ke. Kwasho-ke manje ukuthi hayi phela fanele kube imali le ibe nkulu imali angisa-afford-ke manje. So enginga-afford-ini ukuthi ngingathola ukuthi angisa-afford. Uma nginga-afford kwangiphoqa-ke manje ukuthi angenze iy'kweletu ngiboleka imali. Ngoba phela nasekhaya bayabuza ukuthi hayi bo waze wazocela akasaqhubeki ingane. So sekufanele ngivale lela hlazo-ke nami.
Yaboleka-ke imali, kwenziwa wonke lo mcimbi. Bajabula abazali kwaba mnandi. Ngiya-understand ukuthi ubhuti uthe akakabi nayo imali usalungisa ekhaya. And then nangu wena-ke usukwenza naney'kweletu. Kuyo yonke le nto le, akukho nala athi khona ngeke athi ngikhiphe no-5,000. Ngeke athi lokho okunye ngikwenze. Uyabona nje sisakaza akhiphe ngisho isenti. Wangitshela nje futhi kodwa wangitshela kusaqala wathi uma ngabe uthi uzonginikeza imali wazi ukuthi ama-plans wakho lawo. Mina ngiyokutshela uma ngabe senginemali. Uma senginemali ngizobe sengiyakutshela. Ugele waqhubeka kodwa. Ngizokutshela mase nginemali. Kodwa-ke kwasho ukuthi bese ngiqalile. Ngiyafuna futhi ukwenza lento bajabula abazali bami nangasekhaya kukhulunywe ngami kuthi uceliwe uyalotsholwa yonke lento ngaqhubeka. Ngoba bona bazi bayitshela ukuthi uyena Yonke into ihamba kahle. yonke into ihamba kahle kanti mina ukhipha imali yami. Usuwathathile ama-loan wenza imembeso ula namhlanje. Why ufuna ukutshela Into ubaba? engilethelana-ke sengifuna ukukhuluma nobaba. Iyona into engizoyiconfessa-ke ubaba ngimtshele ngimchazele sonke isitori ukuthi no uziwa la imali yami. Ubhuti lo akaze akhiphe ngisho isenti. Yonke into lento eyenzakalayo imali yami. So ufuna enzeni ubaba? Ubaba into engiyifunayo-ke manje ngoba ubaba uhlezi. Ubaba nje akusikhona okokuqala la ekhaya kuba khona umuntu olotsholwayo yonke into. Ubaba uyayibeka imali mekufike imali uyayibeka umuntu nje onezinto eziqondile uyayibeka imali. Sengizoconfessa-ke kubaba ukuthi baba imali le kade ngiyilobola ngayo ngenza yonke into sengizoyicela ngoba sengixakwe izikweletu. Zona lezikweletu akade ngizenzela wona lo mcelo nemembeso kade ngiyilobola mina. Ugaye nje wangitshela ukuthi no. Wazi ngani ukuthi isakhona imali yamalobolo? Ngiyazi uhlelesho ubaba ngoba into abangixine ngayo phela manje uyabuza ubaba ukuthi kanti nishada nini. Kanti uyanini emzini wakho. Ubaba uyangitshela ukuthi ayikhona imali mase niqala senenza amalungiselelo omshado. Ayikho inkinga. Imali yakho ikhona ngayibeka nje angikaze ngiyisebenzise. So sengizocela-ke kubaba ukuthi baba ngiyacela leyo mali. Ima-ke uphi-ke ufiance Mbumbulu? Ukhona. Uyazi ukuthi uzocela imali yakho? Angikaze-ke ngize ngimtshele ukuthi sengikinyekile nje Akazi. So yena uhappy impilo yakhe normal? Uhappy nje uright njenganomuntu wayengitshelile futhi-ke ngibone ukuthi angamtsheli njenganomuntu wayengitshelile ukuthi uma ngabe uthi wena ufuna uzonginikeza imali ukuthi ngiyocela kini. Kulungile hamba kodwa nje mina bengingakabi isikhathi uze wazi ukuthi uzokwenza konke. Uyabazi abafana the boys uzothini mayivumbwa ngelinye ilanga hamba olobola umuntu amshada? Hayi sekuyobonakala ngaleso sikhathi-ke. Babukele emakhaya asimthinta ubaba simtshela ukuthi undodakazi uthi ucela leyo mpahla. Sawona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka Black Life TV. Awuhlelweni lithi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Singakhona ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nondodakazi wakho. Uthi-ke nakunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlaleli. Oh, alright. Ngiyabonga. Sawubona baba. Ya ndodakazi uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Wangifonela ngey'namba engingazaziyo manje. Kade nginawe nje mina. Sokwenze njani? Hey baba ungixolele. Ngize nje kuleli hlelo ngoba kukhona inkinga enginayo la engifuna sixazulule baba. Kaziphi lo nkinga ngehlula ukuthi kade unami kade ungibona. Uzofuna uzongifonela. Okay, awuqhubeke ngizokulalela. Baba kunenkinga lana. Mayelana nomuzi wami la ngilotsholwe khona. Into ebengiyicela nje baba ukuthi ungadinwa lento engizokutshela yona ingakudini.
Uyazi phela ukuthi amasimba namanyala ngizwani nawo. Kodwa ungaqhubeka ngizwe. Okay baba. Baba uyakhumbula ngesikhathi kuzongcwatshwa ingane umzukulu kasisi wami lo kasisi kama ngesikhathi kuzongcwatshwa umzukulu wakhe yebo. So uma wasuke wayeloku engifakela i-pressure engitshela ukuthi fanele ngigane nami yonke into engitshela lokho. So ngaze ngadicide ukuthi ngikhulume nomyeni wami lo enginaye manje, ngikhulume naye ngimtshela ukuthi ngimnikeze imali, ngimcela ukuthi aze azongilobola ngoba wathi yena akanayo imali yokungilobola. So baba yonke le nto kade yenziwe ekhaya, imlobolo nemicelo nemembeso yonke into, bengifuna ukusho ukuthi kade kuyimina kade nikeza umyeni wami imali ngithi akazokwenza lokho lapha ekhaya. Oh, imali le kahle kahle yanisanganisa nini? Yanisanganisa imali le. Wawuzwaphi lokho? Wawubona phi lokho ukuthi wena intombazane yayilobola? Wawakuzwaphi lokho? Phela ngitaza wena. Wazi kahle ukuthi uzala ebukhosini. Bazothina abafuthi mabezwe leyo ndaba le, bambezwe leyo nonsense ongitshena yona. Kodwa phela baba angithi uma kodwa baba Masimba. Baba Masimba. Sanesibizo ongibiza ngobaba wakho. Baba Masimba. Mina ngathi ngathi inkomo lapha esuka lapha kwasibiye kanti wena ukhipha imali yala ekhaya uzoyiletha kimi futhi la ekhaya. Kunjani kanti wena? Yebo baba, kodwa baba ngithi phela uma kade lokhu engiphusha ngize ngenze lokhu ingenxa yamaso, ngase ngibona ukuthi angenze kanjalo, ngenza kanjalo. Manje baba bengicela bandla ukuthi unginikeze le mali, ungibuyisele yona le mali ngihambe ngiyokhokha iy'kweletu ngoba manje inkinga yami sengixakwe iy'kweletu, zingixakile lokhu kwangempela. Ngiyacela baba wami. Ngiyahlela. Sithi ngizalwa kabusha namhlanje. Hawu, ngizalwa kabusha ilanga seliyoshona. Hawu, ngizalwa kabusha. Hawu, kazi umama uthini emathuneni lapha kalele khona mangivelelwa kangaka manginenkinga engaka. Ngiyacela baba, uzonginikeza imali yami, uzongibuyisela imali yami. Akukho mali wethola la. Ufuna uze la ekhaya wena, ufuna ukukhuluma nawe face to face. Bye bye futhi. Hello? Hello? Selvalile. Nange ngangeni yokubuyisa imali. Uzoyithini le ndaba? Ayikho into engizoyenza kodwa-ke ngoba useyalazi udaba. Sengiqalile. Uma ngakubuyiseli-ke imali-ke, because phela umdelelile kahle kahle. Yabona lento ayisho ukuthi uthatha imali yasendlini uyibuyisa endlini. Umdelelile, uma ingayibuyisi-ke, ithini iplan yakho ukuthi ude nalezi kweletu? Anginayo enye iplan. Angazi ngizokwenza njani. Njengoba sengimtshelile nje, kusho ukuthi uma kuwukuthi ugcina ngokuthi kuzofanele ngibize yena, ngibize uma, ngibachazele. Uma ucabanga lo bhuti onayo uyakuthanda? Yebo uyangithanda. So why ungam-approach naye umtshela ukuthi usucilile, ucela usizo? Ngike ngakucabanga lokho, kodwa-ke ngizobona kuqala. Bengifuna ukuqala ngisizwe abazali bami, ubaba nje ngoba uyena ubaba imali ehlala kuyena, ngibuyelwe imali yami. Isizathu esibangela ukuthi ngingakhulumi nobhuti ingoba nje ngesikhathi ngiqala nje ngithi ngizomnikeza, wakubeka kwacaca nje. Wakubeka nje kwacaca ngiqala engakayi ngisho nasekhaya nemali yami ukuthi njengoba uthi angikulobole ngenze yonke into uzokhipha imali yakho. Mina uzungangibali. Mina uzungangifake ngoba mina yonke into ngiyenza ngesikhathi. Isibindi kuwena ngiyasaba, ngangizoshiya nje leyo nto ngingayenzi. Bengenzela abazali bami, bengenzela abantu, ngenzela uma ajabule naye. Yo, asithembe kodwa ukuthi ubaba uzovuma ukuthi ayibuyise, kodwa ngiya-advise ukuthi ezoya ukukhulume naye ubhuti. Ulibeke udaba mayewumuntu uzobona naye ukuthi hayibo athi ngikusize. Ngoba wenze yena wamuhle ekupheleni kosuku. Ngiyazi ukuthi uthe akayingeni but ke sekwenzakalile. Kufanele uyaphambili phela nawe.
Ngizoke ngikhulume naye ngizwe. Ngimtshela ngibona ukuthi uzokwazi ukungilekelela kulezi zikweletu esengiyifake kuzona. Yeah, asithembe kanjalo. Yo, kwaze kwanzima. Ngeke nathi abazali-ke nabethu akufanele basiphushe sithole sesikwi-position sekufanele siy'lobole ukuze babukeke kahle abafana bakithi. Nabazali bakithi, umshado uyisibusiso mase kuyisikhathi uzofika wenzeke. Buka manje udadewethu usengene enkingeni ngenxa yokuthi bethi ujabulisa umzali. Nabazali abayeke le pressure yabo. Kodwa-ke futhi nodade bethu, naye ngiyamsola. Asiyekeni ukuyilobola. Ngiyazi ukuthi yena uzile wayiconfessa le ndaba ngoba ethi-ke uzoyithola back imali kubaba. Kodwa baningi abanye odadewethu abayilobolayo la eminyango ngenxa ye-pressure. Siyabonga kakhulu kuNgulungu Star. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.